Sawubona mfana. Ucabanga ukuthi konke okulokholelwa kukho ngempumelelo kuyiqiniso. Kuthiwani uma ngithi umsebenzi onzima ungaba yindlela embi kakhulu yokwakha ingcebo? Ingabe uhlupheka ngezimali, hayi ngoba ungaqondi, awusebenzi nzima, noma ulahlekelwe inhlanhla? Kubukeka kungakaqondi, ngiyazi. Kodwa iqiniso liwukuthi ingqondo yakho iyalawulwa, awukwazi. Ezinsukwini ezinhlanu ezizayo, ungaqala ukubuyisela le mentality. Uke wazizwa uvaleleke naphezu komzamo wakho. Njengokungathi kukhona isikhungo esibonakali phakathi kwakho kanye nokuphila ofuna ukuphila. Mhlawumbe uzama ukonga, usebenza kanzima, uthatha amakilasi, ulandela iseluleko, kodwa usaphela inyanga unhlupheka, uzizwa njengokungathi uhamba ezingqondweni. Lokhu akuyona inhlanhla embi noma ukungabi nengqondo. Kuyilawulo lwezingqondo. Lapho ngiqonda lokhu, kwakubukeka kungakaqondi. Kanjani ingqondo yami ibekwe ukuze ingigcine ekuhluphekeni? Ngaqala ukufunda indlela ingqondo esebenza ngayo. Ngithole ukuthi kunengxenye yengqondo engabuzi, yamukele nje, isisindo esingaphansi. Konke engikushilo ebuntwaneni bami, asinayo imali, ukuphila kunzima, kudingeka usebenze kanzima ukuze uphile, kuhlala kuleli system, libe yinkomba eyalawula ukuphila kwami, ngingakwazi. Isisindo esingaphansi asihlaziyi, asilinganisi. Siyamukela futhi siphindaphinda. Futhi silawula amaphesenti 90 wemisebenzi yakho. Lokhu kusho ukuthi, ngisho noma ufunda izincwadi zokuphumelela noma ubheke amavidiyo ngempumelelo, uma isisindo sakho esingaphansi sibekwe ekuhluphekeni, sizowonakalisa imizamo yakho. Kwenzeke lokho kimi. Anginawo idiploma. Ngahlushwa yingozi yomsinga futhi kwadingeka ngishiye izifundo. Ngazizwa ngilahleka, ngingakwazi, ngingena ndlela. Ngiye ngasebenza eziteshini zegesi, ngigeze izimoto, ngishintshe amafutha, ngaya emaphoyiseni. Kubukeka kuyiphumelelo, kodwa ngaphakathi ngazizwa ngivaleleke. Ngikholelwa ukuthi leyo yayiliqiniso lami, ukuthi ngeke ngikwazi ukuqhubeka. Lelo kwakuwumqondo wami. Lami lawula ngingakwazi. Ngelinye ilanga, othile wanginika incwadi ethi phakama uphumelele. Ngaleso sikhathi, kukhona okuthile kimi okuvukile. Akubanga isimangaliso sokuqala, kodwa kuyisitshalo esifakwe. Ngaqala ukuphindaphinda isisho esisodwa zonke izinsuku. Ngiyajabula futhi ngiyabonga kakhulu manje ukuthi imali igeleza kimi ngokuningi, ngezindlela eziningi, njalo. Ekuqaleni kubukeka kuyibuhlungu. Ngaphinda futhi ngahlatshelela. Kodwa ngiqhubeke. Ngiphinda ngigibela imoto, ngihamba ngaphambi kokulala. Izinkulungwane izikhathi ngosuku. Zonke izinsuku. Kwathi khona-ke okuthile okumangalisa kwaqala ukwenzeka. Ngaqala ukubona amathuba lapho ngibona khona izithiyo. Ngaqala ukwenza ngendlela ehlukile, ngingakwazi. Ngelinye ilanga, ngavula ibhizinisi elincane lokuhlanza. Ngonyaka wokuqala, ngithole imali engaphezu $100,000. Ngaphandle kwediploma. Ngaphandle kokuzijwayeza. Kodwa ngenhlanzeko entsha yengqondo. Isayensi isikufakazile lokhu. Izifundo zibonisa ukuthi ubuchopho buyadinga ukuphindaphinda njalo ukuze budale uxhumano olusha lwezinzwa. Lokho okuphindaphinda, ubuchopho bufunda ukwenza ngokuzenzakalelayo. Futhi lokho okutholakala ngokuzenzakalelayo kuba yiliqiniso. Lokhu akuyona ifilosofi yokuzisiza. Kuyisayensi yezinzwa esebenzayo. Kodwa ungase ucabange, anginawo isikhathi salokhu. Angikwazi ukuphindaphinda izinkulungwane izikhathi ngosuku. Ngithi, zingaki izikhathi ngosuku oziphindaphinda ngaphandle kokuthi ukuphila kunzima? Zingaki izikhathi othi, ngisho nangendlela yokudlala, ukuthi asinayo imali? Lokho futhi kuyiphindaphinda. Kodwa kuyiphindaphinda eyonakalisa kunokwakha. Awudingi isisusa. Udinga ukubuyiselwa. Ngoba isisusa ngaphandle kwendlela kuyamandla alahlekile. Nendlela efanele iqala ngaphakathi. Ufuna ukushintsha impilo yakho ezinsukwini ezinhlanu. Qala namhlanje. Thatha le nkomba. Bhala.
qopha ocingweni. Lalela. Phinda. Ngisho noma kubukeka kuyibuhlungu. Ngisho noma ingqondo yakho eqondileyo ithi ayinangqondo. Ngoba impilo yakho namuhla ibonisa ngqo imibono oyamukelayo njengeqiniso esikhathini esidlule. Futhi uma wamukele umbono omusha, ngisho noma namuhla kubukeka kungakaqondi, futhi uphinda lo mbono ngokukholwa, ngokuphikelela, ngentshiseko okuthile kuzoshintsha. Ngoba isisindo esingaphansi asihlukanisi phakathi kwamanga nokuqonda ikusasa. Silalela nje. Ungaqhubeka kuleyo ndlela unyaka omusha. Noma unganquma manje ukuqeda lelo phethini. Kuxhomeke kuphela kulokho ozimisele ukuphinda kusuka namhlanje. Lokhu akuyona indlela ephawulekayo. Kuyindlela entsha. Njengokucisha ivirus futhi ufake isystem entsha. Umehluko ukuthi kule ndaba isystem ingumqondo wakho. Nemiphumela impilo yakho. Uke wavuka ngosuku olujwayelekile, ubuka ngefasitela, konke kubukeka kufana kepha ngaphakathi kwakho kwakukhona imizwa emangalisayo, ukukhathazeka okungachazwanga. Njengokungathi umzimba wakho uzama ukuxwayisa ngento ethile, kodwa awazi ukuthi iyini. Kuyamangalisa ukuthi iningi labantu liphuza impilo liyaziphika lemihlanga, liyiphatha njengento engabalulekile. Kepha iqiniso liwukuthi lokhu kubonisa ngqo isimo sengqondo yakho. Lokho okukuzwayo ngaphakathi kuyisibuko esiqondile sokuzamazama okusekulo. Umzimba wakho empeleni uyithuluzi. Isifunda samandla esizamazama ngejubane elikhulu. Futhi lelo jubane linqunywa yilokho ohlanganyele ngokomzwelo ngaso leso sikhathi. Sibiza lokhu ngokuthi imizwa. Buza othile ukuthi uzizwa kanjani namhlanje. Abalandela abayisishiyagalolunye kubayishumi bazophendula, ngihamba kahle, ngikhathele, ngiyancipha, kepha akekho othi, ngazi ukuthi ngiye ngazihlanganisa ngokomzwelo nombono omubi futhi, ngenxa yalokho, ngingaphansi kwemingcele. Kodwa yilokho kanye okwenzekayo. Uke waqaphela ukuthi imicabango embi iyakuthonya kanjani umzimba wakho. Ucinzelelo oluqoqekile emagxeni, isisu esibuyela, umoya ophefumula. Lokhu akuyona into engenangqondo. Kuyisayensi. Uma wamukele umbono omubi, ushintsha umkhawulo wejubane lomzimba wakho wonke. Futhi lelo jubane liheha izimo, abantu, kanye nemicabango ehambisana nalo. Kungakho abanye abantu bethi, uma into eyenzeka, konke kuqala ukubhubha. Kuyiqiniso. Akuyona inhlanhla embi. Kuyinto yokuthi ukulungele ukwenzeka kwento embi. Ngokufanayo, uma uqala ukubonga, ujabule, utshisakele, ngisho ngaphandle kwesizathu esiqinile, izinto ezinhle ziqala ukuvela ngaphandle. Lokhu akuyona inhlanhla. Kuyilokho okuhambisana nento. Isikhathi eside, ngangicabanga ukuthi imizwa yami yayiziphumo zezimo. Ukuthi uma nginayo imali, ngizizwa ngihamba kahle. Ukuthi uma nginomsebenzi omuhle, ngizizwa ngithembile. Ukuthi uma izinto zilungile, ngizoba nokuthula. Kepha lokhu kuyiphutha. Akuyona imiphumela edala umuzwa. Kuyimuzwa owenza imiphumela. Ngikhumbula usuku oluthile, ngezinyanga zokuqala ngemva kokushiya amaphoyisa. Kwakukhona iqhwa elikhulu eToronto. Ngiye ngahlangana kathathu ngalolo suku ukuze nginikeze izinsizakalo zami zokuhlanza, futhi zonke kathathu zaphikwa. Kwakusihlwa. Ngangingcolile, ngikhathele, ngibanda ngahlala emotweni futhi ngacabanga, mhlawumbe ngiyazenza. Lokho kwakuwumuzwa wokwehluleka, wokuhlukaniswa, wokuthi awukuhle ngokwanele. Kodwa ngaphefumula ngokujulile futhi ngacabanga, lokhu akuyona mina. Lokhu kuyisibuko esidala. Esikhundleni sokunika amandla ukukhathazeka, ngaqala ukuphinda ezinye zezinkomba engangizisebenzisa. Ngiyajabula kakhulu manje ukuthi imali igeleza kimi ngokuningi. Ngaqhubeka ngiphinda ngibona iqhwaliwa ewindini. Angiyiqamba amanga, angizizanga lutho oluhlukile ngaleso sikhathi. Kodwa ngaqhubeka ngiphinda. Ngosuku olulandelayo, omunye wamakhasimende anguye ongiye wangiphika wabiza ethi ubuye wacabanga futhi ufuna ukuzama isevisi yami. Lokho kwanelise ukuvuselela ukuzamazama kwami. Kwakunjalo usuku nosuku ukuze ngilungise umkhawulo wami,
kwaze kwaba yilapho imiphumela iqala ukushintsha. Isayensi ibonise ukuthi imizwa iyizibonakaliso zamandla ahambayo emzimbeni futhi yakha uxhumano lwezinzwa zobuchopho. Ngakho-ke, lokho okukuzwayo namuhla empeleni kukwakha ubuchopho ozothola ngakusasa. Lokhu kusho ukuthi uma uhlala unezinto ezimbi, intukuthelo, ukukhathazeka, umzimba wakho uqondene nokuphindaphinda lokhu ngokushesha. Kodwa uma uqamba ngokuqondile ukubonga, ujabule, nokuthula, umzimba wakho uqala ukuqopha leli phethini elisha njengesimo sakho semvelo. Wena ungumlingisi womkhawulo wakho. Uma uzizwa kubi, lokho yisibonakaliso. Akuyona into yokwesaba, kodwa ukushintsha. Ungayeka ukuzamazama okubi ngokukhetha okuqondile. Ingoma ephezulu, inkomba enhle, inkumbulo ejabulisayo, isimo sobubele konke lokhu kushintsha isimo sakho. Awuyona isilimo semizwa. Wena ungumdali wayo. Futhi lokhu kungase kubukeke kulula kakhulu, kepha cabanga nami, zingaki izikhathi ngosuku ovumela imizwa yabanye ukuba ikubuse? Ubani okuvala endleleni futhi isimo sakho sishintsha? Ubani othi into embi futhi usuku lwakho lonke luphela? Futhi kungani? Ngoba unikeze ukulawula kwakho. Imfihlo iwukuphinda uthole lelo gunya. Ungamlalela othile, uqonde lokho akucabanga, kepha usagcina umkhawulo wakho. Ungathi, ngiyaqonda lokho olokholelwa kukho, kepha lokho akuchazi ukuthi ngingubani. Leyo yiyona khululeko yangempela. Ikhululeko yomzwelo. Futhi akunandaba ukuthi uwa kanjani lokho okuhlangabezana nakho manje, noma ukuthi uhlulekile kangakanani. Uma ufunda ukukhetha imizwa yakho ngokuqondile, ushintsha konke. Ngoba ushintsha isifunda samandla esiheha izimo. Qala manje. Khetha umuzwa ohlukile. Zizwa njengokungathi usuwine, ngisho noma isithombe sithi akunjalo. Ngoba yindlela iqala ngayo impilo yangempela, ngaphakathi. Ukuzamazama kuza phambili kwesiphumo. Umuzi uyisitshalo. Futhi wena ungumlimi. Zingaki izikhathi oqale unyaka uthi lokhu kuzobahlukile. Ukuthi manje uzokonga imali, uzokunciphisa, uzokususa izikwelethu, uzoqala leyo project emile. Kwathi khona-ke, ngemuva kwamasonto ambalwa, konke kubuyela endaweni efanayo. Kubukeka kuyajwayelekile. Yiqiniso. Lokhu akuyona inhlanhla embi noma ukungabi namandla. Kuyamandla omqondo. Iningi labantu lihlala livaleleke kwindawo engenakubonwa, liphindaphinda imikhuba efanayo unyaka nonyaka. Baze bafunde izinto ezintsha, bafunde izincwadi ezinhle, bathathe amakilasi kepha akukho lutho oluthile. Bese bekhungatheka, becabanga ukuthi inkinga isekulo. Kepha inkinga ayikho kuwe. Isekulokho okufakiwe kuwe. Bheka, umqondo uhlanganisa imikhuba ehlala iphezulu esisindweni sakho esingaphansi. Futhi leyo mikhuba ilawula konke, ukubona kwakho, imicabango yakho, ukuziphatha kwakho, ukukhiqiza kwakho, amandla akho okwenza izinqumo, ukuthi ukholelwa ukuthi ungathola malini ngisho nalokho ozivumela ukuba ujabule. Kunjengokulawulwa okuzenzakalelayo okukugcina endaweni yokududuzeka efihliwe njengokujwayelekile. Ngisho noma ufuna ukushintsha ngokuqondile, uma umqondo ungashintshi, uphela ukudonswa emuva kulokho okujwayelekile. Ngikhumbula isikhathi lapho, ngisho noma ngangifuna ukukhula, ngingakwazi ukubona indlela yokuphuma. Umbono wokuthola amakhulu amawaka amadola ngonyaka wawubukeka njengomphumela omude. Ngingithole kancane, anginawo idiploma, anginawo abantu abanomthelela, anginawo ulwazi olukhulu ebhizinisini. Ngangicabanga ngisho, ngingubani mina ukuba ngiphuphe kanjalo? Kepha uyazi ukuthi yini leyo? Kwakuwumqondo wami owayekhuluma. Ngangilawulwa yiqoqo lemikholelwa engawona wami, kodwa ebeye yafakwa kimi ngokuphindaphinda kusukela ebuntwaneni. Ngikhulile ngizwa ukuthi imali yayimbalwa, ukuthi kufanele ngizithobe, ukuthi impumelelo yayingabambalwa. Ngisho nasebudaleni, ngisho noma ngifisa ukushintsha, leyo mibono yayilapho, isebenza ngemuva kwengqondo yami. Kwaze kwaba yilapho ngelusu usuku, ngifunda kakhulu indlela ingqondo esebenza ngayo, ngaqaphela ukuthi ngingashintsha leyo phethini. Kwathi khona-ke impilo yami yaqala ukushintsha.
Ungase ucabange ukuthi abantu abanenhlanhla noma abanamakhono kuphela abangashintsha impilo. Kepha lokhu kanye kuyinye yemikholelwa eminingi ebeka imingcele emqondweni. Kuyilokho kanye okufuna ukuba ukukholelwe kukho, ukuthi ushintsho aluhlali kuwe. Ngiyaqinisekisa, lokhu kuyamanga. Amanga athiwe izikhathi eziningi ayesuka ebukeka eqiniso. Kune abantu abakholelwa, ngokuqotho, ukuthi bazalelwe ukuze baphile ngokuncane. Ukuthi ukuchuma kubi. Ukuthi ukufuna okuningi kuyisifiso esibi. Kepha uke wazama ukuzibuza ukuthi ubani okufundise lokhu? Futhi okubaluleke kakhulu, kungani usaluthwala njengokungathi yilona ubuntu bakho? Iqiniso liwukuthi umqondo wakho wakhiwe ngokuphindaphinda. Uye walalela, wabona futhi waphila lokho isikhathi eside kangangoba isisindo sakho esingaphansi siye sasiloba njengephethini. Ucabanga ukuthi ushintsha kanjani umqondo? Ngokuphindaphinda. Kepha lokhu kuqala ukuphindaphinda okuqondile. Phinda iphethini entsha kwaze kwaba yilapho ithatha isikhundla sendala. Futhi uma lokho kwenzeka, konke kuguquka, isimo sakho, amandla akho, izinqumo zakho nemiphumela yakho. Ngiyazi ukuthi lokhu kubukeka kude kangakanani ngoba ngangiyilapho ngikhona. Nami ngangingabaza. Nami ngangiqonde ukuthi akuyona yami. Kepha akuyona indaba yokuhlanganisa. Kuyindaba yokubuyiselwa. Futhi into emangalisayo iwukuthi uma ushintsha umqondo, awudingi ukuphoqa ushintsho lwasemgqeni. Kwenzeka ngokuzenzakalela. Ngoba uyeka ukumelana nentsha. Uqala ukubona amathuba lapho ngaphambili ube ubona khona izithiyo. Futhi uqala ukwenza ngokuvumelana nokuthi ungubani ofuna ukuba yikho. Kukhona okuthile okubalulekile lapha, umqondo wakho wamanje ungubani ofunde ukuba yikho, kepha akuyona ongubani ngempela. Uye walawulwa ukuba ucabange ngendlela ethile, kepha ungakhululeka kulokhu. Kunjengokushintsha ama-lenses owabona ngayo izwe. Awushintshi izwe langaphandle kuqala. Ushintsha izwe langaphakathi. Bese kulandela okuphumayo. Ngithole umuntu owayezama iminyaka ukushintsha isimo sakhe sezimali. Usebenza kabili, enza imisebenzi eyengeziwe, ugcina wonke isenti kodwa uhlala ephela esikweletu. Lapho sihlangana, into yokuqala angitshela yona yathi, "Bob, ngizame konke." Ngaqala ukubheka emehlweni akhe ngathi, awuzange uzama ukushintsha umqondo wakho. Waqala ukufunda, ukusebenzisa, ukuphindaphinda izinkomba, ukubuka imicabango yakhe, izimpendulo zakhe. Ngemuva kwezinyanga ezintathu, wangibiza ehlubuka. Uthole umsebenzi omusha, ngemali enkulu, futhi okokuqala ube nemali esele ekupheleni kwenyanga. Akashintshanga izwe. Ushintshe iprogram. Nezwe laphendula. Qonda, umqondo awuyona isahlulelo. Kuyisakhiwo nje. Futhi izakhiwo zingabuyekezwa. Kepha lokhu kudinga isinqumo sokuqondile. Isivumelwano sokuqaphela, ukuqeqesha, ukuzibekela. Futhi mhlawumbe, manje, uqaphela ukuthi usephilile leli phethini isikhathi eside. Ukuthi sekuyisikhathi sokushintsha. Ukuthi mhlawumbe akunakho ulwazi noma umzamo. Mhlawumbe kuphela ukungabi nesiqondo sokuthi umqondo ulawula. Kepha izindaba ezinhle ziwukuthi, kusukela ngesikhathi oqaphela lokhu ungaphinda uthole ukulawula. Ungakha umqondo omusha, osekela ukufinyelela, ukuzethemba, ukudala, kanye nokufaneleka. Futhi uzoholela ekuphileni okungase kubukeke kungakwazi namhlanje, kodwa okulindele wena ngaphesheya kwesinqumo sakho. Konke kuqala ngomcabango omusha. Ukukhetha okusha. Ukuphindaphinda okusha. Futhi uma ushintsha lokho okwenzekayo ngaphakathi lokho okuphumayo kuqala ukushintsha. Abantu abaningi bakholelwa, ngamandla abo onke, ukuthi indlela kuphela yokuchuma ukusebenza kanzima. Ngiyaqonda. Nami ngifundiswe kanjalo. Vuka ekuseni ulale ebusuku, gidima, zikhandle, lwela okuningi. Kodwa ake ngikutshele into engase ikushayise konke okulokholelwa kukho kuze kube manje. Ukusebenza ngemali kuyindlela embi kakhulu yokuzama ukuchuma.
Iningi labantu lisebenza impilo yabo yonke emisebenzini abangayithandi, benza imisebenzi engabaphefumuleli ukuze bakhokhe izikweletu. Bakholelwa ukuthi le yindlela. Futhi uma othile ekhuluma ngokuthola imali ngenye indlela, yini abayishoyo? Lokhu kuyinkonzo. Lokhu akuyona into yangempela. Lokhu akuyona yami. Kepha kungani bacabanga kanjalo? Ngoba baye balawulwa ngale ndlela. Umcangce wabo ufakwe esakhiweni lapho imali ihlala kude, futhi umzamo wokwenza ngamandla ukuphela kwendlela yokufinyelela. Iqiniso liwukuthi imali iyimivuzo yebizo ehlinzekwe, hayi ukukhandleka okukhiphiwe. Futhi lapha kukhona ingxenye enzima kakhulu yokwamukela. Ungachitha usuku lonke usebenza ngaphandle kokuma futhi uqhubeke ungenayo imali. Ngoba akuyona imizamo ekwenza uchume. Kukuqonda. Kuyilokho okuzamazama. Yindlela ocabanga ngayo. Kuyilokho okukuthwalayo. Uyakwazi umuntu oqeda amahora angaphezu kweshumi ngosuku futhi ahlala esikweletu. Futhi uyakwazi umuntu obonakala engenzi okuningi, kodwa ophila ngokunethezeka kanye nekhululeko. Lokhu akuyona into engalungile. Kuyimqondo. Omunye ubekwe ukushintsha isikhathi ngemali. Omunye uqonde ukuthi angenza imali imesekelele. Nomehluko usekulokho abakholelwa kukho ukuthi kungenzeka. Ngikhumbula isikhathi sokuqala lapho ngizwa khona ukuthi kunokwenzeka ukuthola imali ngokuphumula. Ngahlatshelela. Ngempela. Ngaqonda sengathi luhlobo lomdlalo. Kanjani ukuthola imali ngokuphumula? Lokhu kuphikisana nakho konke engifundiswe khona. Kodwa leyo mpendulo ibongiwe ukuthi ngangilokhu ngiyisilimo lembono yokuthi imali iza kuphela ngokuzikhandla. Engqondweni yami ingcebo nokukhathazeka bekuhlangene. Kwakunjengokungathi ukuthola imali kalula kwakuyingozi. Kwathi khona-ke ngaqala ukufunda ngabacebile. Akuyona into yokukhungatheka, kepha ngenxa yokuhlola. Ngithole into ebangela ukwethuka, iningi labo alisebenzi ngaphezu kwabanye. Basebenza kangcono. Bacabanga ngendlela ehlukile. Abathengisi isikhathi. Bakha izinhlelo, impahla, imibono esebenza ngisho noma bephumula. Ubuyazi ukuthi, ngokusho kwe-Harvard Business Review, amaphesenti 90% engcebeni yezwe asebenza kubantu abakha imithombo eminingi yemali. Futhi ukuthi iningi labantu abaphila ngezinkinga zezimali banomthombo owodwa kuphela. Lokhu akuyona inhlanhla embi. Kuyiphethini. Futhi iphethini yakhiwe ngokusekelwe kulokho okukholelwa ukuthi kuyinto evamile. Ngikhulile ngikholelwa ukuthi kwakujwayelekile ukuphila ngemingcele. Ukuthi ukuba nezikweletu kwakuyingxenye yokukhula. Ukuthi ukonga kwakungenakwenzeka. Kepha akuyona into evamile. Kuvamile, kepha akuyona into yemvelo. Kuyisibuko kuphela sokuhlelwa kwabantu ngokusekelwe ekuhluphekeni. Futhi okubi kakhulu ukuthi leyo mentality ithonya ngisho nalokho okukholelwa ukuthi kukufaneleka. Ngibonile abantu benqaba amathuba amahle ngoba becabanga ukuthi abazilungele, ukuthi abanawo umsebenzi, ukuthi akuyona yabo. Ababenqaba ithuba. Babevikela iphethini endala. Ngoba ukuthola imali ngaphandle kokukhathazeka kwakubukeka kubi. Manje, cabanga nami, uma ungakha umthombo omusha wemali ngokusekelwe kulokho okuthandayo ukukwenza, ungakwenza. Futhi uma ungaguqula ulwazi lwakho lube ikilasi, incwadi, isevisi e-intanethi, okuthile okusebenza ngisho noma ulele, uyozama. Futhi uma othile ekutshela ukuthi ungaguqula imali yakho yamanje ngaphandle kokwengeza amahora akho omsebenzi, uyokukholelwa. Noma umqondo wakho uzokutshela ukuthi lokhu kuhle kakhulu ukuba kube yiqiniso. Ngikhumbula indoda endala engiye ngayithola kwenye yezingxoxo zami. Ubenginjiniyela iminyaka engama-25. Akakaze enze lutho ngaphandle kwalokho. Uye wathola okwanele ukuphila, kepha uhlala ethi, "Bob, ngangifuna ukunika okuningi emkhayeni wami." Ngabuza, "Uyazi ukuthi yini abanye abantu abayikhokhela ukuyifunda?" Waphendula, "Ngiyaqonda ukulungisa noma yini ehambisana namanzi."
Ngathi, kepha kungani ungayiqoqi futhi uyiguqule kube ikilasi e-intanethi? Wathula. Akakaze acabange ngaleyo ndlela. Ingqondo yakhe yayazi kuphela indlela yokushintsha isikhathi ngemali. Ngemuva kwezinyanga, wangibhalela ethi ikilasi aliqophile ocingweni, ngosizo lwendodana yakhe, liye lathengiswa ngaphezu kwalokho ayekulindele. Okokuqala wadlula uKhisimusi engenazo izinkinga zemali. Uyazi ukuthi yini ayisho? Sawubona bantu. Ngiyabonga ngokungilalela. Kukhona into ebaluleke kakhulu engifuna ukuxoxa nani ngayo, ukuphila impilo eniyifisayo, impilo ehambisana nani ngokuphelele. Nina ningabaphetheli bomqondo wenu, ningakwazi ukwakha ikusasa elihle, elinengqondo, elinokuthula. Kuvame ukuba sizama ukwenza izinto ngendlela abanye abayenza ngayo, sibalekele ukuhlukana nesixuku, kodwa lokho kwenza siphelelwe amandla ethu. Sifana nemithi ehlatshwa umoya, singaqinile, singaphili kahle. Kuyadingeka siqonde ukuthi imali ingumoya, iqhubeka lapho kukhona inzuzo, hayi lapho kukhona umsebenzi olukhulu. Kufanele sithole indlela yokudala inzuzo, ngokuhlakanipha, ngokudala, ngendlela ehambisana nezinsika zakho, inhliziyo yakho. Ungacabangi ukuthi lokhu kungumlingo, lutho nje, akunakwenzeka, ngumqondo obalulekile, isinqumo, ukuguqula indlela ocabanga ngayo. Uhlala yini uqala umsebenzi olukhulu nje ukuze uthole imali, noma ufuna ukwakha impilo yakho ngokukhululekile, impilo ephilile? Ukuqina kakhulu akukukhululeki. Ukucabanga okuhle kuyakhulula. Bangaki abantu abathi ngiyazi okufanele ngikwenze, kodwa angikwazi? Babukela amavidiyo, bafunda izincwadi, babhala izinto ezibalulekile, bazizwa bemnandi, kodwa uma kufanele basebenze, babuyela endleleni yabo yokuqala. Ubuze yini ukuthi kungani? Kungani abantu bekhona okukholelwa kukho, kodwa bephila impilo engafani nakulokho abakukholelwako? Impendulo ikulowo mbuzo omncane, kodwa obaluleke kakhulu, iphacisi. Iphacisi iwukuhlobana phakathi kokukholelwa nokuziphatha. Kuyilapho lokho okukholelwako kuqala ukubonakala ezenzweni zakho, ezizinqweni zakho, nasendleleni yakho yansuku zonke. Akuyona into oyaziyo eguqula impilo yakho, kodwa yilokho okwenzayo ngalokho okwaziyo. Ungaphinda amazwi okukhuthaza usuku lonke, kodwa uma ungenzi lutho, uhlala njengoba unjalo. Ngikhumbula ngenza lokhu ngokwami. Ngafunda izincwadi, ngalalela imisakazo, ngishiya umsebenzi wami, ngaqala ibhizinisi elisha, konke kwakubukeka kuhle. Kodwa ngaphakathi kwami, ngangihlala ngicabanga ukuthi konke kuyashesha, kuyaphela. Ngangingalindele ukwehluleka. Futhi yini eyenzeke? Ngawehluleka. Ama-contract aphelile, amakhasimende ahambe, ngathukuthela. Ngaqala ukucabanga ukuthi lokhu akusilo kimi. Ngaqonda ukuthi ngangingakukholelwa ukunqoba, kodwa izenzo zami zaziqhutshwa ukwesaba ukwehluleka. Umzimba wami wawenza njengokungathi anginakufaneleka ukuba nempumelelo. Kwakungekho ukuhambisana phakathi kokukholelwa kwami nezenzo zami. Iphacisi yami yayiqhekekile. Ngaqala ukwenza into elula kodwa enamandla. Ngabhala epepani ukuthi ngihamba njengomuntu engingumuntu, ngalibeka esibukweni. Nsuku zonke ekuseni ngangibuza ukuthi lo muntu angenza njani namuhla. Ngaqala ukwenza njalo. Ngisho noma ngisesabayo. Ngisho noma kungekho siqinisekiso. Ngisho noma ngingenawo ukuzethemba. Futhi kwagcina kugcinwe. Kancane kancane ingqondo yami yaqala ukwamukela ukuphila okusha njengokuphila kwangempela. Ngokubuyekeza iphethini entsha isikhathi esanele yaba yingxenye yami. Ukuphindaphinda okuqondile kwesenzo kudala i-neuroplasticity, amandla engqondo yokwenza uxhumano olusha lwezinzwa. Uyabuya uqamba kabusha indlela engqondo yakho isebenza ngayo. Ungalindi ukuba nethemba ukuze uqale ukwenza. Yenza njengokungathi unobukhulu. Lokho njengokungathi kuyakwakha ubuwena obusha. Iningi labantu lihlukaniswe phakathi kokukholelwa nokwenza. Bathi bafuna ukushintsha, kodwa basabela ngendlela efanayo, bathatha izinqumo ezifanayo, basebenzisa amazwi afanayo. Lokhu kwenza ukungqubuzana kwangaphakathi, umuzwa wokuzincisha, ngisho noma bengaqondi ukuthi kungani.
Lokhu kwenza icala, ukukhungatheka, ukudina. Abaningi bayeka, bazizwa bengaqondi, uma eqinisweni abaqondi ukuthi abanamandla okwenza. Ngibonile osemusha owayefuna ibhizinisi lakhe iminyaka eminingi. Wayekwazi konke ngebhizinisi. Ufundile izincwadi, wenze izifundo, ubhekile ezikhulwini ezingenakubalwa. Kodwa wayesasebenza emsebenzini ayemzonda. Ngabe ngimbuza, uma wazi konke, kungani ungaqalanga? Waphendula, ngesaba ukwehluleka. Iqiniso liwukuthi wayengaluhlobanga ulwazi nesenzo. Wayekholelwa empumelelweni yabanye, kodwa hayi empumelelweni yakhe. Ngamcela ukuba ahambe njengomuntu obhizinisi elihle izinsuku ezingu-7. Ukuba ahambe, azigqoke, enze izinqumo njengomuntu osele eqalile. Ngosuku lwesi-8 wangibiza, ngiqalile. Namuhla unenkampani ephumelelayo. Konke kwaqala lapho enqoba ukwesaba. Ungalindi ukulungela. Yenza. Ukuhamba njengomuntu ofuna ukuba yena, uthumela umbiko oqondile engqondweni yakho engaphansini, lona ngumhlaba omusha. Uyakuqondisa. Mhlawumbe ulinda isikhathi esifanele, isaziso esifanele, isimo esifanele. Lokhu ngeke kwenzeke. Isikhathi esifanele yilapho uhlanganisa ukukholelwa nesenzo. Lokhu kungaqala manje. Buza, izenzo zami zibonisa ukuthi ngingubani? Uma kungenjalo, khetha futhi. Yenza okunye. Cabanga okunye. Yiba okunye. Iphethis iguqula ulwazi lube amandla. Ulwazi olukhulu luyisibi. Uma luqhubeka, liba amandla. Amqondo okuguqula, ukudala ushintsho lwangempela. Kusesandleni sakho. Khetha ukuphila lokho okukholelwako. Manje. Sawubona futhi.